Hello everyone. In this video, bengithanda ukunikhombisa ukuthi i-order kanjani i-Ledger. I-Ledger Nano Plus S. So, aseni kwi-laptop ke nginikhombise. Uzoya ku-Google, utype u-Ledger Crypto. And then masuya kwi-website yaka-Ledger. Nayla, wenze sure ukuthi kubhalwe www.ledger.com cause maningi ama-scams. Ufika la kwi-website yaka-Ledger, uzoya la ku-product. Thina sifuna i-Nano Ledger. Why? Because iyona affordable. So la ku-S Plus, siklikhe kuyona. Nabo khala babo. Ngibothi ngithanda muphi. Ngiyathanda lo ngathi brown. But la I think ibona okhala ba-available la. So ngizokhetha le. Ngifuna more. Yeah, indlela le. Iyacobezela mnandi. Okay, ngizokhetha le. Ukhetha ukhala ofunayo uya la. Nanka ama-reviews awu-1783. Thina sifuna ukuthenga eyodwa. Ufuna ukuthenga awu-3 or 2 ushona la. Mase sithi add to cart. Okay. Asifuna i-coverage. So uzothi no coverage. Amanye ama-accessories lawa banawo aswadingi. Into esifunayo is just i-Ledger Nano S Plus. Mase siya ku-check out. Silinde load. Uzofaka la i-email address yami. Ungathikha la uma ufuna bekusendele information nge-crypto. Information yami sikhona yonke lana. It's just ukufaka inamba yami la. Continue to shipping. I hope uyabona na yonke i-total. Sibonisa umalini lo. Copy. Ngithi paste la in rands. Nale amount 1.3. Okay. Sibuyela back la kwi-website yaka-Ledger. Update inamba yami la. 0614975564. Yeah. Okay. Yona i-costa $59. I-shipping u-$25. Sekukonke u-$94. Sithi check. Sithi continue to shipping. Standard, i-cheapest standard. Duty, taxes, pay on delivery, fees on delivery, pay now. Yeah, says a pay now. Continue to payment. Bazofuna la ama-details ekhadi lakho. Ngizoyifihla le party khona ngizokwenza i-payment. Same as shipping address. Yes.
Okay, ngifake i-payment yami, ama-payment details ekhadi lami, and ngithi pay now. Bazosenda i-notification kwi-app yami ekumele ngiconfirme, so le payment izokwenzeka. Okay, sanibona manje umhla ka-2 March ngithole le email le. Nakula mhla 2 March ngithole le email engitshela ukuthi incoming shipping from France, Ledger Nano Plus. Ukuze bekwazi ukuyi-release u-FedEx shipping bathi angisende the information then. ID number yami, FedEx account number, makuthiwa nginayo, VAT number, makuthiwa nginayo. Ngiyacabanga bazodinga i-ID number yami kuphela. Ngizontshela ukuthi kuhambe kanjani. Nayi i-ledger yami isifikile. Isuka all the way from France. Ngivula nje fast. Right, okay. Tada. Then futhi bakwazi ukuthola local bengufoni. Ubona local bengufoni. Hey man. So okay, ukuze i-on kumele iqhume kwi-laptop. Injena iyona le i-cold wallet eyaka-Ledger. Khonani. Kubalulekile nje. Oh yeah. Okay, mase-onile uzokwazi ukuthola i-seed phrase yakho, iyona lezo uzibhala la. Ikhona futhi nakwi-ebook ye-traditional money versus cryptocurrency. Ikhona naye i-formula kanje ukuthi ukwazi ukudivide i-seed wallet yakho. So yeah, le video I hope ikusizile ukuthi uthembe ukwazi ukuyi-order i-cold wallet yakho. Ku-YouTube maningi ama-video avezayo ukuthi uyi-connecta kanjani kwi-laptop, uyi-setup-a kanjani, usenda kanjani ama-crypto akho kuyona. Ukhumbule ukuthi i-cold wallet uyisebenzisa if ufuna ukubeka ama-crypto wakho long term. 4 years, 3 years, 5 years kuya le phezulu. Ungayisebenzisi i-cold wallet uma usafuna ukutrade ama-crypto weekly, monthly, daily. So I hope ikusizile le video. And ungakhohlwa nginayo i-ebook yami engikuchazela khona yonke lento no 48 pages. Ungithinte ku-WhatsApp ngizokusendela lona i-ebook. Ngiyabonga.